Woza la. Hey, phuma wena. Phuma. Woza man. La, la, la. Uthini? Umntana sedladleni unjani u-useless? U-useful wena. Hey, angishongo njalo. Yeah, be a man man, ungabazi oba i-coward la. Picky picky mabelane. Low Jack ngimbiza ububble gum. Mina ngingumazwi M A Z W I. So David, ufuna ukhethe ukuthi uzolwa nobani phakathi kwami no Jack. If uyawina David, ngiphinde ngihluphe life yakho. But if uyaluza, divorce uThoko, hamba uyojole next door. Ngeke ngiyenze le nto. Ngeke uyenze leyo nto. Yazi abantu abaningi bangitshela ukuthi uyi-coward wena. Ngifuna uprove la kimi ukuthi noma zongisidididi. Ngeke ngiprove lokho futhi angeke ngilwe nani mina. Yini uyasaba? Ha? Uyakhumbula safunda isikole? Uyamkhumbula uMandla? Mindlos, Mandla lo hleli ku-wheelchair, inkunzi mfana mibhoza leyo. Wahlaliswa yimi ke wheelchair. Oh! Wahlaliswa ku-wheelchair wena usulele kanje, ha? Ya. Wayedelela njengawe. Kwafika la ngicasuka khona salwa. Ngamshaya wawa ngekhanda. Sangaphinda sukuma. Namanga man. I'm sure Mandla unokushaya ihleli ku-wheelchair wena. Ha, sukela ngalolu langa ngafunga ukuthi angeke ngiphinde ngilwe. Kodwa noma nifuna ukuqhubeka lingishaya, ningangishaya bafethu. Ngeke ngiziphindisele. Iwe. Ngiyena uMandla sizwa. Mu-Jack once. Sizwana. Sokuphula wonke amathambo asemzimbeni wakho. Yes. Jack, Jack, Jack. Yeka lento man. Lento siyayiphusha, iya-reverse, siyayishaya iyalala. Bheka lento. I-useless man lento. Ngiyawutsha. Asuse lesinto. You're nothing, David, nothing. Kanti wena ngibona ndiba nje esikhuluphele spoiled man. Bona imbibe spoiled, yeah? Vuka ulwe David. Vuka ulwe, eh? Angeke ngilwe mina. Why? Yabona mfana wami izotrap imbiba uzozulwa, yes? Yes. David, you useless. Useless. Yabona uma ungahlukani noThoko uzophila kabuhlungu mfana wami. Yamdivorce Thoko noma umdivorce, ha? Yazi David uyangiphoxa. Yazi mina ngaziwa yibo bonke abantu around here. Mina njenge president mfana wami. Bazothina abantu bathi bese ukuthi nginesibalo esifana nawe sisibothe esinje. Khona manje awusasebenzi nokusebenza. Udlame kanti into eyilima nje. Uchaza ukuthi yimi isidomu ne? Eh? Akisho kanjalo. Uchaza ukuthini ke? Udlame akusinto yokuxazulula inkinga, akusiyona into yami. Mina prefer i-dialogue man. Oh, usuyi-politician manje. Yabona ke udlame it's my first name. And wena David awufithi nix kwifamily yami. Yabona ngizokubekela ngale dialogue yakho yo-politician. David Khumalo ngithi divorce uThoko Mgobhozi otherwise soculwa amagugu kini mfana.